Njani? Hayi nathi siyaphila. Ngifuna ungibheke ngoba uma ungibheka kuzo-reflector iy'buko zakho ziveze mina. So not in a bad way. Angisho ukuthi ngibheka ngamehla asabusayo cha. No, it's fine. Ngenzela ukuthi ngingayi khona ngivela because yabo iy'bukweni zakho uma ngizibona vele angikho comfortable ukuthi kuvele emavidiyweni nasey'thombeni. Angazi indaba ne. Ngishaya nje I guess. Kodwa akasikho-ke lapho. So yini lo idayisayo ba? Ndakapombela ungiyani oh ufanele ugqoka kanjani qala ngingafanele uthinta mina ngawuthini ungawuthinta ekiki yebo so uthi ngibona ugqoka kanjani noma wonke umuntu angawuthenga nje ugqoka esikhathini esiphambili ubugqokwa ngamakhehla insizwe ey'ndala usymbolizani isicoco kuthiwa isicoco ubunikezwa amaqhawe umqhele wamaqhawe kwaZulu kodwa-ke nabasendlunkulu nabasendlunkulu bebewusebenzisa kakhulu so kwase kuba nesikhathi-ke wahamba waphela waphela futhi abakwazi ukwenza ngani uma ukuthi baphelile noma kwenzakalile maybe mhlawumbe nanokuthi bekuwuwekhethelo so no-affordability yawo mhlawumbe shuthi nje emva kokuba kunqamuka izimpi vele ngoba into obunjengokuthi ubusiswa ngayo futhi ukuthi ema kunqamuka izimpi vele kwase isidingo futhi sokuthi babusiswe nano babechaza le ndaba owabani umngiyani owabani mina ngazi ukuthi wamakhehla amadala noma oyihlo omkhulu bakho abantu abadala wena nje awukwazi ukufaka lo mkhetho so manje nje bese unabantu abadala amakhehla ahlezi kuwena khona umuntu othola ukuthi mncane kodwa ubona ukuthi ukwenza kwakho uyikhehla ungene uyikhehla siyakuhlekisa abaningi nje abawuthathayo basuke beqhamuka nezindaba ezikanjalo umuntu athi ukhokho wakhe kade ufuna ebese-ke ngimnika ngicabanga baba ungabe imalini njengoba usho ukuthi ukhethekile ngicabanga ungabe imalini wena kuthiwa ngawudayisa ngamalini mhlawumbe given ukuthi udayisela amakhosi nani hayi kunzima lapho kwentodana hayi ungabusasho ngoba uzosuke uyibeke phezulu uma uyibeke phansi udayisa ngamalini ma ungene ulingana isithole ngisho njalo nokuthi ulingana isithole ngoba awukwazi ukuthi unganisela ukhokho wakho ngento eshibhile yabona leyo nto so uma ngathiwa ngiyawukalekisa nje ngawukalekisela isithole esiyimalini esa 10,000 ha shuthi ungiyani nje ubadayiswa 10,000 manje awuwona 10,000 njengoba sila egcekeni uba imalini angeke ngiyidaluze iprice hawu phela ngenzela ukuthi abantu mebebuka mhlawumbe ofisa ukuthenga azi ukuthi kumela budget into engakanani kahle kuhamba kanje njengoba ngiyawumakhetha ngiyawumakhetha ngoba awutholakala ey'ndaweni ey'ningi so abawudingayo ngiyaye umuntu sikhulume naye ocingweni uyayathatha inamba umuntu bese-ke ekwazi ukuthi angithinte ngoba u-fixed awunyakaza awukho flexible so uma ngabe amakhandela awafani mina njengekhanda elincanyana njengoba lakho liwu-round nje kufanele ngikhandele kahle awukho ongaqhuba isho ukuthi lincanyana likahle ashe ngasikhonto ofuna ukuyisho ngekhanda lakho cha njengoba usho-ke lincanyane likahle kufanele-ke manje-ke uma ngabe ufuna usuke kufanele ukuthi ungithinte ocingweni bese sihlala bese ngikwenzela so manje ngibuza mina njengoba uyiphethe kanje uma ngifuna ukuthenga kumele ngikhiphe imali yilokho ekubuzayo ngoba manje ungasho ukuthi ecingweni njani ngenzela ukuthi at least makhona umuntu osengihlangana ethi ufuna ungiyani ngithi hayi hamba kusibani ube nemali engaka ake ngithi nje okwamanje ngenkulungwane uyakwazi ukuthola discounted for ngoba kusesontweni kusesontweni but iworth yawo iqala ko-10,000 kakhulu iphezulu kakhulu kodwa ngoba silanje nanokuthi manje abantu abaningi angithi abawazi khona umuntu ongibuzayo ukuthi yini le isetshenziswa umuntu okanjani njengoba nami kubuza manje kusenalokhu ukuthi kusafanele ngiqale ngicathulise abantu ngibakhombise ngibafundise cha ukungene kahle into kanje isebenza kanje shuthi le marketing kahle singasho sithi marketing siyabonga ngisafisa ukuyonikela nkabe yami hamba unikela phethe ushambo kulindele